kanti namhlanje kunomahlongwane wokasi podcast ucofa usubscribe bese uthi like uthi follow bese usharela umakhelwane asharela umakhelwane bese nawe ungasabi usibize oyintombazane ayi ngabe ngiqamba manga bakithi angikho nhlobo awuxoxele obukele lapha ekhaya kwenzeka khona uzothe kubukele ayithande lento makakazi ukuthi angangena kanjani kuphi Angithi phela ngenzeka ukuthi umuntu angathi uzoyigcina ukhonza kunyazi lezulu Sukulami olukhulu ngibonga abazali ngibonga oma specifically ukuthi ngikwazile ukuyigcina ngize ngidlulele iminyaka ekade abantu bengeke beyicabanga ukuthi ngafikelela kuyona ngiseyintombi nto Ngicela mina uthathe leli thuba usho noma yini ofuna ukuyisho kubabukeli Ngiyadlala